Yebo. Hawu, ngene kama. Yimi lo. Hawu. Wakithi. Uyaphila wathi? Ngiphile ngumqemane. Ngicela. Ngicela kubona. Mala, mala maqhinga, mala. Hey, uphethe na. Hey, biza utshwala nje wawe. Hey mkhaya, kanti uzomangala mkhaya. Yabona vele inkulumo zenu ngiyazizwa zisho ukuthi mina angisebenzi, anginalutho, kanti hey, ngizonimangaza. Phethe wena. Mina Brajo, ukhona engikweleta isilizo and masiqede siphuma kulo mhlangano. Ngiyahamba ngiyolanda imali. Ungathi masiphuma, vele uphume khona manje, ubuye nemali la. Kuthiwa ngizokhipha imbiza, phela ezulwini ayingeni imbiza, ayifuneki imbiza ezulwini. Mshishi, cela ukuthi ngiphume naye. Khona uzima igolozo lomasaka wakho. Sesibabalekile ma. Ah, kodwa lezi ngane zingenzani? Hayi, bangitshela umkhaya. Ahashe. Siphuzisa amanzi. Amanzi lawa mkhaya. Imbiza njani leyo? Hayi bo. Imbiza ivula imthambo yonke le yeqolo le, uzogijima kamnandi la. Wena futhi. Hey. Angithi ku Hayi, hey. Khona kade ke ngikweletela la. Nisuke nifune ukuchaza, nifuna ngathenwe ingane ley'mbiza zenu. Ungazini lona bafuthi ucathelani ngoba phela awunakhona. Hayi, anginika phela namulindile. Ini? Uthwenzani nami? Uzuze wena. Ukhuluma ngani sana? Hawu. Mina nawe salala nje mina nawe. Yini le ngizwa uLindiwe? Wena ma wenziwa yini ungakhumbuli, ngoba phela safika lapha wakho ngayithatha indodakazi yakho. Sahamba nayo. Hayibo. Uma kuwukuthi wathi uzoyilobola, uzofika uzoyilobola, wangafika ngani? Yaba ngapha.